uthi ubani okulwela izimpi wena ngoba wena ukuhlasela ungathandazi. Kodwa sibonga ukwazi ukuthi Jesu umbe wenzani masingathandazi usixusela. Siyabona indoda masivala umlomo iyawuvula, masikindezela uyaphakama, nakuvala inyanga iyawuvula, nakasifaka phansi iyasibamba. Ukuthi inkinga nimfundiswe ingako nikhanga lafanele nidumise khona uNkulunkulu. Nikhona bazaba ingako kubalulekile ukuzalana nomoya ogcwele. Athi Paul uma umoya waloyo wavusa uKristu kwabafileyo uhlala kimi. Athi yena loyo moya unamandla, unomlomo. Uma lo moya owavisa uKristu sekuphoqediwe ngaye, ngoba kavuswanga amandla akho uKristu, kodwa kwahla umoya, ngoba kakhonzeka uNkulunkulu ngenyama, ufuna abanomoya. Lithi iBhayibheli uma loyo moya owavusa uKristu ethuneni uhlala kini, loyo moya unamandla wokusindisa msinyama yethephuphayo, unamandla loyo moya wokuvula iminyango evalekileyo, unamandla loyo moya wokulwa nezimpi ezihlasela thina. Kodwa uma loyo moya uhlala kini, uhlala kini, kihlale kuye nowenzu sebenzila kozinikela aphathe kuye uyakobela nezithana. Inkinga ukumzala nonganamoya. Xa nganamoya bengisabathakathi bafunda ngabo. Nikhona abazalwane? Bonke abantu bathesta ngawe, ngoba phana kaloku uSathane ngubuye uyimimoya. Njalo befuna ukutshena kumzimba Pelushet, befuna ukutshena kumzimba uganga, uyazi ngisiphethe ngiyakula mama. Vela kanamoya kaNkulunkulu kunomoya ngiyazixamasela nje. Nikhona abazalwane? Ngoba uNkulunkulu ngumoya, uSathane uyimimoya. Bonke kuze benze into badinga itransport. Umbuzo ukuthi wena usetshenziswa umoya noma usebenziswa yimimoya. Akumele impendulo wena wazi indlela zakho. Indlela zakho yizona ezidefine ukuthi ugitshelwe umoya noma unemimoya. Ngoba uSathane kubangwa isidumbu somuntu. Yingakho ethi uPaul umzimba wona uyithempeli likaNkulunkulu. Ngoba uSathane akakwazi ukwenza into, udinga itransport. Ingakho ngishumayele the other day ngathi nalomo esemathuneni ebanjwe imimoya yamadimoni eshiya ikhaya, indoda yashiya ikhaya yayohlala emathuneni, bese fika